researcher, I was landing in one thing. uNkulunkulu khona ihope afuna ukuyiletha bazalwane. Engicabanga ukuthi kuzo zonke izinto engase ngiyikhulume namhlanje, iyodwa into ezogqama kakhulu into ethinta ihope. Isihloko engithe manje sibheka namhlanje sithi the beauty of the crooked path. Okuyiletha ayidide bazalwane ngoba ikhuluma ngobuhle bendlela engaqondile engagwegweza. Indlela into egwegwezile ekhatheni isuke ihamba nokunyama ihamba nezinto ezinhle. Kodwa kule context ngikhuluma ngokugwegweza la uNkulunkulu esuke enza into emntwini. Iningi lethu sikaze sifundiswe umuntu lento but it's inherent. Sesicabanga ukuthi i-walk noNkulunkulu ithi from A to B it's a straight line. That's why we think ukuthi from here to there it's a straight line. I'm just gonna walk straight to where God is taking me. But ucubungula impilo noma ufunda iBhayibheli ukuthi wenzani. Impilo ayikaze no straight line.